Alo. Sawubona Mam Jubilee. Awuyena. Ngizosho ukuthi wine 20 million. Angizwanga ukuthi kwenzenjani? Yebo, wine nje 20 million njengoba unjalo. 20 million. Wine 20 million. Ngidlaleni angikhumbuli nje ngidlala mina ngoba nelotho into engayidlali nje yini le ngiwinile kanjani? Inamba yakho itonyuliwe enambeni eyiningi umncintiswano. Wine Okay. imali. Okay. Hey, Sodiki yakho. okay. Hawu ngaze ngajabula. Yebo, sobuye sikufonele sobala kancane Okay. sikufonele ukulungisa. Usilinde nje ukulungisa i-account number yakho. Siyabonga. Alright. Hayi. Hayi okay ke okay ngizonilinda. Yebo. Oy ma, yebo. Ha. Awu Jesu, uNkulunkulu wami ndodana kaDavide. Ngaphelelwa amandla. Awu. Bengizoyithatha imali engaka. Hayi bo. uNkulunkulu wami ngabe uyangilinga yini? Hayi. Hayi ngeke. Hayi. So Oh, hhayi khululeka sisi ngiyazi ukuthi umatasa. Lalela-ke ngikutshele indaba ongazange uyibuze. Sengiyaphuma-ke esitofeleni senu besisitshabile. Hhayi phela sengizoba imiliyoni le. Sengizimali zami. Hawe ma, futhi wabona nje kwala indawo ngizonishiya nje. Ngizonishiya. Kwasendaweni nje mina ngikuhamba angisekho nje ngikuhambileyo. Ngiwine imali phela. Angisazi ungibona nje ngijuluke ngimanzi te. Hayi. Hayi, ngoba ngitshele mhla ngihlangana nawe angazi noma ngoke ngihlangane yini nawe. Abhayi intombazane. Abhayi bye ngiyayivala sengiyayivala manje. Manje. Inhliziyo yami izama phela la. Ameni bawumfundisi. Oh, khohlwa yilelo gama. Lalela-ke. Uyangibona nje mina ngike uphinde ungibone ngiza lapha esontweni lenu. Hayi, hayi, hayi kabi. Phela sengizosonta nabantu abahlelekile. Angisa uyabona nje Nkosi yami angeke ngiloke mina ngigijima ngigijima ngibuye esontweni ngijule ngiyimanzi te. Hhayi ngeke ngisakwazi eZayoni ngeke. Sengizohamba manje ngifuna ukuya kula masonto ngikhonze phansi kwama-air conditioner. Hayi, ilula nje lento, ilula lento sengiyahamba sengiyohlala eMhlanga sengizoba i-millionaire ngiwine nje 20 million. Hhayi, hhayi ngeke khohlwa yiloko. Ngeke phela imina odlalile la kutonyulwe imali yami. uNkulunkulu akangene kule mali, akahlangene. So-ke it's my money. Hhayi, hhayi ngiyayikhumbula inkosi, ngiyayikhumbula inkosi ngiyonikela phambili. Yabo la ngiyakhona angithi kuseyinkosi eyodwa, kwasho wena mfundisi wathi kuseyinkosi eyodwa, ngiyonikela nje phambili, ngiya le phambili baba. Hawu, hawu ngiyazi nizongikhumbula, hhayi nizongikhumbula ngeke zisafana izinto ngaphandle kwami. Yini? Lalela-ke mfundisi, angisenaso isikhathi esiningi phela umuntu uma esezoxoxa nami isikhathi eside ngizomtshaja. Phela sengiyi-V_I_P. Hhayi mhlawumbe ngiyonivakashela ngelinye ilanga. Bye bye, bye bye, bye bye mfundisi, ameni. Hawe ma, hawu uNkulunkulu wami. Angisakwazi ngisho ukusukuma kulo mbhede engilele kuwona. Hawu, ngiyabonga Nkosi. Okay. Hamba phela. Yebo thisha uDlomo. Awu! Awu yebo thisha omkhulu uyena uma wakhe. Lalelani-ke. Kusukela namhlanje nje ingane yami ngeke iphinde nje ize lapha esikoleni. Yabo nje nje ngoMsombuluko ayibuki. Ehhe phela sesiyobhoda, sengiyoyifundisa e-boarding school. Yabona nje sengikhathele le nto zenu lezi eniyifundisayo yini, hhayi ngeke. Sizofunda izinto ey'hlelekile. Hhayi anenzanga lutho, anenzanga lutho phela sengiwinile sengizoba isigwili. Uyazi-ke nawe ukuthi umuntu uma eyisigwili uyasuka endaweni ayohlala nabanye abantu abafana naye. Eyi ningaze ningibambe inkunzi. Hhayi akusiyona ilotho, akusiyona nje ilotho and futhi akusenani ungalokhu ubuza. Angisamncengi nje, angisamncengi. Futhi ukhumbule angikakhohlwa wena wajezisa ingane yami 3 years ago, wayihlalisa ekhaya the whole week ingenzanga lutho. Khuluma kakhulu lo, ngathi umfazi. Ngizofonela bani nje ma? Oh, Jesu. Bathi ngibone. Yazi nje. Okay. Nazo-ke. Sawubona. Ngicela ukubuza iMabane Insurance Company leyo? Yebo. Oh, uyakhumbula ukuthi umnyeni wami ngaphambi kokuba ashone wangishiyela u-200,000 so nga-investa u-100,000 kuleyo nkampani yenu. Cela ukubuza usuwumalini? Usuwu-250,000 rand. Awe ma, lalelani la ngiyanipha leyo mali. Phela sengizoba imillionaire angisayidingi nje. Yes, I'm sure. I'm 100% sure angisayidingi. Hawu, angithi ngiyangirekhoda vele ngizivumele verbally asikho isidingo sokusayina. Hawu, wathatheni nje lawo mali ngicela. Mina sengino-20 million ngizoza nje ngizo-invest imali yangempela. Ngizoza nje no-10 million nje ngi-invest. Hayi le yaseqaleni ngithatheni. Ngithatheni angisayidingi. Ayibonani. Asibonge. Awu sawubona Precious. Hawu yini akusilona igama lakho lelo awuyena Precious wena. Manje lalela-ke Precious angisabudingi umsebenzi wakho sengikhathele ukusebenzela wena and futhi lokhu ngiholela namakinati ungiwashisa lamaphenti omyeni wakho. Hhayi sukani madoda sengikhathele wena. Hayi kwenzeka lutho sisi phela sengiyisigwili sengiyisigwili okudlula wena yabo le mali enginayo manje akekho onayo uyabona nje leli wonke la majalidi lawo omakhelwane bakho awaboni lutho ngiyahamba mina ngiyokhanda emhlanga lalela-ke khona into kade ngifuna ukutshela yona uyabona nje uma ngiwasha la maphenti akho ngihlangabezana nembela ithutha kuzomele intombazane ubone i-gynecologist ayikabi kanqena ukukutshela ngoba kuzobe ngazuthi um angikuhloniphi nje njengomedemu manje akuyoseyena umedemu-ke usuwumuntu azana nje and hayi sisi ngeke izisole sisi hawu iqiniso lisuba liyasho nezi ukuthi ene amanga awafuneki yebo lalela-ke ehe nale mali obuzonginikeza yona ngithi uyazi ukuthi ngolwesithathu lolu lapho ungasasa besizohola ungabusanginika ntombo wena nje ngithathe njengomuntu obeyivolontiya nje inyanga yonke hayi babini lalelani hayi babhayike hayi ungaphoxeki ungaphoxeki sisi ya babhayi Hawu, ngini kahle. Sawubona. Yebo. Ikamasingcwabisane lapho. Yebo, ucela ungisuleni. Hayi, ngisezodinga nje. Uyabona-ke manje ngiyaphuma kulo masingcwabisane wenu. Sengizohamba namabhubesi manje sengizohamba ney'nkulu ngibhukude loshaka sengisebenzisa i-clientele life. Insurance into engcwabe ikhiphe nemali ngaphezulu. Hayi into ngibona manje sengizokhokha ngisho i-medical. Awu! Yini? Lalela baba yini? Hayi ngisuleni, hayi ngisuleni. Ngiyazi ukuthi bese ngiyilunga elikhulu. Ngisuleni angisadingi ukuhlala lapha kulowo masingcwabisane wenu. Amabhokisi yenu amabi kungathi nje awango-19 ungathi ile okro phela lezi zitolo zabo kufika. Akudeleli, hayi lalela ungazinikele ngishukela. Bye bye wena nje siphi igama lami. Amen. Hayi bandla. Umuntu usezoba impunyela. Hawu. Sobe ngikhanda indlu kanokusho. Ngihamba ngezimoto zikanokusho. Hayi ma ngifuna ukuhamba nge-Defender. Kaze liyimalini? Nemshwalense yakhona. Vele ngizobe sengiyi-afforda yonke le nto. Akaze ubani osengifona phela sebeqalile. Futhi uma kulokho sebevele watshela bonke abantu labo sebezongicima. Okuyinamba yasekuqaleni bese sengisaba ngisho ukuphuma nje kule ndawo. Hallo. Kunjani? Ngicela ukubuza ukuthi kuseyena umuntu Yebo kuseyena. wena imali. Seyena hayi ngilokhu njani ngiyazi ngekhanda i-akhawunti yami ezofaka khona imali. Hayi bese sazitshela ukuthi siyadlala. Angizwanga. Besidlala nje ma i-prank le. I-prank. Usho ukuthini nje, uthi uthi umdlalo. usho ukuthini ukuthi benidlala? Sivamise ukubadlalisa nabanye ungathuki Ye wena siyabonga mfana. kakhulu ngesikhathi osiphe sona. Udlala kanjani ngento edlala udlala ngemali? Udlala hayi nangemadlana udlala ngamamiliyoni. Besidlala nje ma i-prank le. I-prank Ye wena. nje umdlalo. I-show le, i-show ma, i-show sibaningi. Sivamise ukubadlalisa nabanye ungathuki Nika i-show, siyabonga kakhulu i-show ngesikhathi osiphe amanyala. sona. Hayi ma. Wena mfana. Besidlala nje ma i-prank le. Uyangiprank, I-prank cha uthi nje uyangiprank kahle kahle. umdlalo. Yebo ngitshela ukuthi ngehlisa umoya. Sivamise ukubadlalisa Yeyi nabanye uyazi baningi ungathuki kanjani siyabonga emhlabeni. kakhulu ngesikhathi osiphe sona. Millions wabantu wa-decide ukuthi upranke mina. Yi uprank uJubili wena uprank uJubili. Hawe ma kodwa waze wangigila mfana waze wangigila. Hawe ma into ezothiwani le? Hawe ma. Umsebenzi, emsebenzini. The number you have dialed is not available. Please try again later. The number you have dialed is not available. Please try again later. Uyazi sisi, uma ngase ngithi ngiyakuxoxela angazi ukuthi ingaqalaphi. Yonke le nto yenzeke ngokuphazima kweso. Uyazi ngithe ngithola ukuthi lezi ngane bezidlala inhliziyo yami yaba buhlungu kabi. Ayi unamanga mngani. Cha ukuthi phela-ke sisi mina bese ngitshela ukuthi sengiyimillionaire. Ngitshela ukuthi-ke ngabe-ke sengichitha yonke into manje sengisebenzile kanzima. Sikhuluma nje ingane ayisenasikole. Ngikhuluma nje angiselona ilunga lesitokufela, angiselona ilunga lesonto, angisebenzi. Kuningi ngenxa yale nto. Angazi ukuthi ngizoyiqala ngalapho uma ngithi ngihamba ngiyoxolisa kumademu. Ngimphoxile ngisaba nokusho. Kodwa-ke akusenani, akusenani. Shuthi-ke sengizotshela umntanami ukuthi hhayi akathumele imali ethe xaxa ngenyanga. Ayikho into ebengingayenza konke nje ukuvele kwale kwale kwanhlanga zimuka nomoya. Ih, kunzima, kunzima kakhulu. Hhayi ke phela ke sihambe ke siye lapha kaMgobhozi. Ngitshela ukuthi uma sifika kaMgobhozi mngani wami, hhayi sibone iy'nkinga zodwa. Uyazi, uyazi intombazana yakaMgobhozi ibisingaka izacile phela. Angithi iyahamba eGoli ehhene iyosebenza phela isebenza ngemzimba. ngemzimba. Kumanje nje bengingazwa nokuthi iphethwe yini, ilethe nje siphethwe ngempuphu. Ngitshela ngisabe ngisho ukudla ukhari wakhona emngcwabeni. Ayi, saya phela siyombona egula intombazane. Hhayi, kwase kushubile, kwase kushube ngempela. Besengaka, besengangothi. Uyabona uma kuthiwa eyi, eyi, kwakubuhlungu kona, kwakubuhlungu makhelwane. Kuthiwa wayeselotsholiwe nokulotsholwa. Angazi ukuthi wayengenwe yini ngoba phela ngabe udlalile kahle emshadweni wakhe. Angithi ukuthanda kakhulu imali. Cha phela nami ngiyayithanda-ke imali, kodwa phela nawe manje uma ususho njalo ngephutha nje elilodwa, ngoba ngiyitshela ukuthi nami ngizoba umfazi ebafazini nginamamiliyoni, usubona ukuthi ubambelele kulelo phutha. Hhayi kahle kahle nje, hhayi habi. Hhayi, ngicabanga ukuthi nami ngimshayeli, ngicabanga ukuthi ngimshayeli oyi ehene ehene, ngicabanga ukuthi ngimshayele nje ukuthi-ke oh hhayi ngizoyeka. Kodwa kuzomele sizame enye indlela yokwenza imali mngani wami, ngoba kuyacaca ukuthi nje sizohlupheka size siyongena emgodini. Kuyacaca, kuyangicacela nje lokho. Ima-ke mngani, kunendlela la yokwenza imali. Yabona abantu bathi uyakwazi ukudayisa iy'nso zakho, unamanga, isibindi, uyabona uthole imali eshisiwe. Kuthiwa malini? Angazi-ke noma uyakwazi ukudayisa kumuntu, mhlawumbe noma singathola abantu nje asebefile noma sebenjani, sithathe lezo zinto. Mhlawumbe ingakho futhi noma singcwabisane belishi kangaka. Hhayi ngeke oh, mina ngizotshela ingane kadadewethu isebenza khona esibhedlela, ngitshele i-UCG. Kuzomele ngiyitshele nje ingitholele. Hhayi suke ngeke aze aboshwe yena. Ya Nombu, unjani? Yebo. Hayi mntakasisi, hhayi mntakasisi, siyaphila nathi, sidlala kona nje ukushisa, ukugodola, ungabusazi. Yabona leli hlobo elize nenye. Yebo. Hhayi, ungathuki sisi, ungathuki ntombazane, ungalinge nje uze uthuke, akho lutho, alukho lubi. Ngithe mangikufonele, ngikufonele ukuze ngicela usizo kuwena. Hhayi kuntetheni, usasebenza khona esibhedlela? Yebo. Konje wathini? Wathi udokotela noma owusejini? Hawu ke, uhleke uhleke, ngifuna yena vele usejini, ngifuna usizo lwama-surgeons. Okay-ke, ngizocela bandla nkosi yami, uma ungakwazi ungitholele nje izibindana ezimbalwa, izinso nenhliziyo, ongakwazi nje ukuthola, ngiyakudinga nje. Hhayi, hhayi khululeka nje, ungathuki, akukho umuntu ogulayo, ngiyazidinga nje, kunebhizinisi engifuna ukulenza. Hhayi bo, wena nginike lokhu, ngizokucazela, kucazela imadlana. Alright. Ehene. Ah, oh. Hayi. Oh, hayi kabi. Lalela-ke sintombazane girl wami. Angiyazi ukuthini kane ungalingi uyithi vule indaba ungatsheli muntu. Alright. Alright, angeke ngiphinde sisi. Asike ngiphinde. Bye bye. Isiphukuphuku. Uthi hhayi yena nje ngeke kwasho kwacima kwavutha sizoboshwa beri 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 beri. Hayi owawuzama enye indlela. Siyabhuntsha-ke amagwala-ke la ucithi uyimina nje usebenza kulesi bhedlela. Mhlawumbe-ke okay ya ngicabanga ukuthi futhi nokuwathatha siwasenyangeni icubu mhlawumbe singayithola imali icubu leso. Alright, hhayi ke kubusho le ekuqaleni-ke kodwa uzophinde futhi athi ukuthi ngiyamhlupha. Mhlawumbe yiziphi nje iy'cubu zomuntu ezingase engeke basasebenzisa esibhedlela nje abajwabu. Cha cha siyehlisa umoya, angisadingi lezo zinto-ke sengidinga nje okuncane amajwabu. Yebo, amajwabu. Hhayi, yabona nje uvele ngiyazi ukuthi abasawasebenzisi esibhedlela wona uma sebewajumbulile. Ehe, ngidinga nje ambalwa ehheni. Hhayi-ke wona-ke khululeka asizonikela ngawo. Sokwenza nje iseremoni encane i-ritual. Oh, tshela wena. Ngizobe sengumakhelwane ngincamashi umakhelwane kaMamkhize. Hhayi kahle ima-ke khululeka wena akufe muntu asibulalanga muntu vele nalabantu bawakhipha amajwabu wavele bengasawadingi ngakho asibulalanga muntu wena letha lezi zinto singahlangana ngisho etawuni ngeke zinuke ngeke zinuke wena thenga i-cooler box linifake unotshwala manebhishi nabangani benu lalela wena faka faka lento faka ama-ayisi ufake notshwadlana ngaphezulu angithi unemoto akekho osovundula i-cooler box. Wena usuba isiphukuphuku angithi ngiyakutshela ngithi sokwenza imali kule nto. Ah, wavele walivala-ke sisi, walivala nje, walivala walivala mina angisazi ngenze njani. Isiphukuphuku lesi. Manje sokwenze njani-ke? Yazi nje nkosi yami le nto ivele ingikhathaza inhliziyo. Ima-ke, ima-ke unganjani mngani? Sihambe njalo uma kade kusanda kungcwatshwa somba amabhokisi lawa kanokusho. Yazi ukuthini mnganami, ngeke angikushiye, angikushiye seliyashona nelanga. Iy'ngane sezizobuya esikoleni, heyi sobe siyidingide le ndaba. Bye bye. Hawu sawubona Andile. Awu yebo manjani? Awu yebo mfana wami yazi kuthini? Ngiyabonga ukuthi usheshe wafika uma ngikubiza. Hayi hayi inkinga. Lungile. So ikanjena ke into. Mina noma wakho sivamise ukuthi sidlale ama-games. Uma wakho-ke njengoba wazi ukuthi uma wakho uyazalwa-ke so ngifuna-ke ukumdlalisa kancane ngimphrenke. Ya so ngifuna usizo lwakho-ke. Ngifuna ukwazi ukuthi yini uma wakho ayithanda kakhulu mhlawumbe ezingasebenzisa yona ukumprenka. Yebo, hhayi uma uthanda imali, yabona nje imali iyona ayithandayo kunazo zonke izinto emhlabeni. Yabona nje imali, unamanga wena. Hhayi, asebenze lokho. Lalela-ke usabelo umntanami unayo inamba yakho, so ngizoyithatha kuyena, ngizokubhalela izinto ozozisho. Oh. Ngiyabonga. Okay, ngizokubhalela izinto ozozisho. So ke uma use wena uzofona ukuba sengathi uma wakho uyiwinile le mali. Ungalingi uzomtshela ngizomtshela mina uma ngihlangana naye. Ngizomtshela mina ngoba uzoyikhutha. Phela msholakala leyo nto ibukathi ngena ngomkhuhlane. Izolala le nto. Oh hawu ngiyabonga kumfana. Hawu ngazile mfana wami ukuthi uzovuma. Ngazile ukuthi uzovuma. Ngiyazi ukuthi vele ukuthi wena uyi-artist vele. Ehe. Uzoyenza le nto. Manje-ke ingakanani? Ini manje? Oh imali phela ngizokukhokhela yona. Oh hhayi ungakhokhi. Angithi nami uma wami vele. Oh hhayi ke. Hhayi ke. Kuhle kuba kunjalo-ke. Kuhle kuba kunjalo. Ngikhumbule njalo. Angaboni. Number 1. Uyazalwa so-ke into enhle le ukuthi udlalise ukhombise umngane phakathi. Hhayi-ke kuyazwakala-ke. Usuyozwa ngami. Usuyozwa ngami ngifuna uyenze nje entambama eseyidlalela embhedeni. Ngizokwenza njalo, hawu themba mina. Themba mina. Ngenza idrama esikoleni. Uzofola nje kule trip. Yebo. Hayi sengihamba-ke. Bye-ke. Siyabonga. Molweni ma. Awusula. Phila banzi, hayi ngeke. Yashisa nelanga lapha emnyango. Ra lona leli zulu liyashisa. Angixoxeleni ibenjani i-prank? Yiphi yona i-prank ange? Ngisho i-prank phela lekade siyenzile. Prank, cha i-prank phela bengizola umngane ukuthi ngithi une-20 million. Prank yiphi yona? Awungicacisele kahle. Yes, leyo prank leyo.